Kwake wamnyame khona ababesola sifolo kwahlela siyofuna uNkulunkulu ngeCovid bethi hawu kuthiwe singasonti bahlizwi likaBaba kodwa ngolunye usuku silapha eJosgoshi enkonzweni yantambama ilesiwo njengamanje nathi mayiqeda ukusonta kwase kuba yithuba leyiguqo wabhuqenya inhlansuthi ngithanda indaba enofakazi namhlanje ngoba khona bathi le ndaba akayikhulumayo asiyazi ayazi ukhuluma indaba engaziyo namhlanje ngikhulume nofakazi ngalelo langa wayekhona uhade waseJosgoshi nangomunye wayekhona udlala Yey Manazaretha kwase kuba yithuba leyiguqo kwase kubhuqanya inhlansuthi yayisithi Manazaretha samiswa ngoMarch kuqala iCovid sebebuyele bonke emsebenzini ebengisebenza nabo bayangifonela bathi wena kanti awubizwa ngani uthi ke ngani ngishayisa ucingo kuNkulunkulu ukuthi nami ngibizwe kwathi maqedwa kuthanda Manazaretha ushebe uNkulunkulu ngihlale phansi ngayifaka ngaleyo khodi sathi masingaphandle ngangisawuphathe ngesandla umNazaretha ngingakawugoqa uFalse hayi lento njalo yenzayo ukuthi umnathu ungawugoqa ushwambalala bose ngithela ucingo kulensizwa kufona uyise lapha emsebenzini kwakunenamba kababa wakhe mayengatholakali umlungu sezwe ucingo lubuye ebuhleni olishaywe yithi ukuthi lo muntu kabizwe wase umlungu efonela uyise wakhe wathi bayakufuna emsebenzini abakuthola ocingweni kanti ukuphi bayapi kwakuyiCovid khona igemfunga zakithi eNazaretha la okhumalo wangapha eMalvern noba Bhumede sabuya koBhesh sikhuluma indaba kaShem khona futhi into ekhona yabo nje bangiguqe kanje mhlambe khona isheni lami engithe yabo mase ngishumayela bafo ungishuthe ngifuna ukutrend akasele ngishumayela ukutrenda madoda noma uyahlabelela ufuna ukutrend nantambama sesisini uzobe ufuna ukutrend kanti wena mawenza into kaShemba ucabanga umgodi wokufa ucabanga ukuduma ithi lensizwa unangu ubaba engifonela ethi emsebenzini bayangifuna wathi ngahlangana naye ngomsombuluko eyongena ishift ngayo uNkulunkulu ngikhumbula siphuma lapha ngekhumbi kamshumayela uMajozi sibangise ngapha eThembisa siyongqoba ugogo wayesemdala nabazukulu abampunga khona usise osabathala ekhaya
esasigibele naye sesiyamalibeni lapha ayithembisa uthi lo sisi hey bafowethu siyongcaba inkinga yomuntu siyongcaba umuntu ongena izulu ositshela saphila ukuthi uyongena ezulwini leyo ndaba singakhuluma ngayo ngasithola leli thuba uthi hayi khona bayabuza-ke abafowethu bathi wenze njani uthi lo gogo lo esiyombeka emathuneni namhlanje oyawabheka bezayo ukhulume ngolwesithathu ey'nganeni zakhe nakubazukulu wathi manesi ngibizeleni abantu abami bezongilanda ngoba ngizinhlokomo yonyazi lwezulu ngiyaluzwa luza namabutho asezulwini luthi ngeke lungifike lapha ngoba lapha kunephunga lasesibhedlela angiphume ngekhaya ukuze ngihambele khona ngoba bahlangabeza bangena ephungeni khona into enganakekile eManazaretha bamshumayela sibabili vele sengize ngaguqa phansi cabanga ukuthi kuyoba u2:30 khona abantu abala endlini ongathi uma ubabheka uthi hey kanti ukhohlwe indaba enkulu ufika nokuthinta lapho bafowethu sengiyehla khona abantu ongathi uma ubabuka la esontweni abafani nale Mnazaretha esiyifaka edurayo bafaka lena nje nawayaziyo noyicabangayo ongathi uma ubabheka uba weye utha ingalatha othi ukuthi mayiqhamuka kuthiwa nangumfoko sibanibani inguzanguza engazangaza ongayithatha uyibeke phezulu kanti hayi khona ukhethile mngani wami ngifuna ukukhuluma ngesitsha khona izitsha ezisemakhaya akekho umuntu lapha ongenaso isitsha kubo lese ngizokhuluma ngaso esibizwa ngodengezi nikhona endlini akubatshazwa akubatshazwa Roma 7 verse 50. Romans chapter 7 verse 50. Khona nabangasiqondi kahle isiZulu. Romans yazi ngase ngibizisa isingisi. Ngokuba lokhu engikwenzayo nama ngikwazi ukhona into okufanele ngabe ngiyayithanda ukuthi mangifika lapha ngiphatha umnikelo ngithi Nkosi khumbula obaba bahamba abaze babuya ukuzosho ukuthi bahamba kanjani kodwa inhlanhla ukuthi ngibanikelele angiyifumani kunezinto engizondayo mana ngisho mina hayi wena kunezinto engizondayo Manazaretha uyabona umthetho wami ukuhleba umuntu mina akangikuthandi kodwa asengibahlebele bangaphezulu kwenjobani lapha kodwa ngenkathi ngigosipha umuntu ngingathandi ngize ngisho ngithi phela kulungile vele nenkosi yahletshwa ngoba enani bese simtsemba
kodwa ngiyafisa ukuzilahla uNkulunkulu ngisho ngithi akusimi ohlaba abantu nowacabanisa abantu nowazi indaba zonke zabantu akusimina maNazaretha. Khona indoda ehlala kimi igama layo usono. Awume kancane man beka isithupha. Khona isitsha sibizwa ngodengezi. Kweminye imizi kuphathwa ibhodwe edala esela sengisho nabangasazi isiZulu abakhula lapha elokishini. Kuphathwa ibhodwe edala elafayo uqezu olungangale sami lubekwe lapha emsamo noma ngabe indlu yakhonkwa lapho kuhlala khona udengezi kusindwa ngobulongo ngoba kwenziwa ini lapha kusemagugwini omuzi. Kweminye imizi kuba yukhamba olwaqhephukayo bese lithathwa lolu qhweshana bese libekwa lapha bese phakathi akuhlali noma yini kuhlala impepho. Nikhona endlini thethwa mina ngiyakhuluma kodwa ngingayeki. Lempepho ehlala lapha emsamo kulomcengezana webhodwe edala noma wosazi lokhamba iyona code lomuntu omnyama ukuthi mangabe suka ehamba noma ngabe uyapi uhambe yoqofa ibhathini lekhodi okuyimpela. Noma ngabe unamakoti omuhle unamahipsi kodwa wamcela kulolu dengezi. Noma ngabe unamoto othi mawuyivula ikhafule ngamakhamnandi oyigibela wadle ebuhleni uyokwenza umdedele ushiya abantu wayiphoya udengezi lwakini. Noma ngabe unamali yonke othi mawuyibona engathi ungayendlala ibe u-red carpet uhambe phezu kwayo kodwa ngakuyithole ungazange uyinokhele kulolu dengezi izinto esinazo sayithola odengezi. Noma ungafaka umthalo igolide nomNazaretha obizwa 850 ma udengezi lwakini ungalwazi ukuthi kukhulunywa kuthiweni nalo usenkingeni awukabi nathi. Kunabantu abahlupha esontweni kanti bashoda ngodengezi. Kungenzeka ngikhuluma kanjena olwakithi udengezi asazwa ukuhlalaphi khona into esiphethe kabo baba esinabo lapha esontweni sesesodwa emakhaya obaba bashile bashiya kini. Kuyihlaza ukuthi makushona umuntu ubona ihlahla ekade kudonsa umphefumulo womuntu litanta nengane abathakathi bayifakela izibuko ngoba bazoganga maNazaretha ngiyakhuluma angazi kwenze njani kodwa ubona ihlahla indaba niyazi ihlahla elilanda umuntu emakhazeni indaba enkulu ushala uvala umndeni wonke. Ubona ingane itata nehlahla bese bethi abakhunkulu bangakubo bethi shona apha mntanami wenzela ukumsholomba woza ngapha mfana woza ngapha woza ngapha uphethe ingane itintana nehlahla kho umuntu ozothi yeyi uphethe indaba enkulu uphethe yonke into la ikhaya. Ngoba umuntu mayeke walanda leli yahlahla uzokhuluma nalo ohambile ukuthi akabize bonke abantu behambe emhlabeni ngoba akazi ihlahla lenziwa njani ihlahla. Hlabelela wena nyumpakazi wenokha ongabelethile ngempela pastor sihle ngicelela ukuthi ngitholela ithuba futhi
kodwa ihlahla lomphafa uma libuya nomuntu emakhazeni lo muntu akabi uvalo futhi thina esele sodwa emakhaya ngiyanithipha namhlanje ungathi mawushonela lo muntu wakini ulibe lokukhala emini wenza ihlahla kodwa indoda ikhala ebusuku abantu sebelela bonke ngene endlini ikhala ethi wangishiya ubaba wangishiya umama kazi ngizoba yini emzodlala abantu makusekuseni kuyokanya indlu yohambile amehla akho usuwahlambile nomqondo ugezile uzobuka yonke into ngoba wena usaveya wakwenu uzobukela ubani izoba ulibe lokukhala kusho lo mama wakho mama mushi nali ihlahla libaleka nezigebengu kuzobhumuza libe lokukhala sekumanzi umdansana uyakhala wangishiya ubaba ngimncane ukanti uzobe yavuke yini lenziwa njani ihlahla uyabona-ke masekuphithizela abantu sebeshaya isiphithiphithi egcekeni sebenqamula benze njena neyigilamkhuba zibheke ngabomvu ukuthi kwenzeka kanjani phayima ba uSmayile uhleke kunzima ebese mayesephuma umhambe endlini vele nguwe ozobe uphethe lo mphefumulo udonsa kwapheka besana ileso sikhathi okufanele ngisho uthanda ukudla kangakanani uyeke yonke into uphekela umsebenzi ngoba umcala ebese umdonsa ubhuti wakho engawubhuti wakho ebese umdonsa umalume wakho engamalume wakho malume sesiyahamba sesiya endlini yakho yokugcina hamba-ke uvume ukuthi ufike kuye ungene kahle ma ufika emathuneni seganga nomama manje shole baba ungathi bayakhala balingisa lento eyenziwa lezi zinto mzala egoli makushoni ziphatha amathishu agogo umuntu aswakaqeda uqeda umuntu uyibheshi masifana kuyakhala lapha yena ubeka ithishu lapho usaba phela makeup Thabo mase kuzokwehla umuntu leyo hlaka lelo isikhathi salo lapha khona izinto ezishaya khona uKataliya libheke musu kusuka kulo mayehla umuntu engena enhlabathini abefundisi bayifaka enhlabathi wona usubhinyela lapha ihlahla ngoba uphathe igugu uphathe umphefumulo wabantu bonke bakithi baqala bayagqibula uphiko awusawubamba umshini awuyaplinga manje beqede kuthiwa sengizocela nedlule ngasekhaya siyabonga wena into oyenzayo uthatha leli ihlahla uyolifihla lapha owazi khona wena wedwa noma nomfweni maye khona ebe ufakazi ukuthi umphefumulo lo muntu uphephile ngeke bawulumbe sekuyothi mase kushaya umoya ayi bafowethu kuyothi mase kushaya umoya sebehambe bonke abantu bese lithatha abanye bagqibe endlini phakathi abanye bagqibe baleni bese kuhlala khona niyode engikhuluma naye lapha ekhaya manje wena uyakhala uyatetema uthatha ihlahla uliphose emgodini uyagqiba bayabuka masogalibeshe ukuthi awulangena madoda sadla thina baba kuyothi kuhlwa kuyokwaziwa bo bayolembulula ihlahla balithatha kuphupha umndeni uphele nya kuthi ushemba ke khona ukuthethe mbethu semhlala phansi amen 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 sengifuna ukugana uvele ngikhulume nawe umfowethu uMagubane Magubane ndize angizama inkosazana Magubane ngizokutheza ke nizakhola emnambithi musugama akekho umakoti kabhululu wakho kodwa umakoti awamakhetha nezalukazi zakhe lana ngifuna kubhululu wakho uzoyidela inkani umfana lithi Magubane sindo 30,000 Magubane angizame inkosa Magubane
athi Sibiya ndoda kade ungikhalele nangu noMathemba hey ngithi nyambe unoMathemba ndoda hey ushange ewanqa mfowethu lo buthengezi ngithi nyambe unoMathemba mfowethu yo ifika umyovu ngithi nyambe unoMathemba mfowethu mayekhuluma ngathi izwa liphuma kuya ngathi khona okhulumayo kodwa ungabonakala siyayazi manje ke sefikile kunoMathemba ke manje ngimkhawula nje noMathemba Sibiya ngicela ungizamele ifoni la iPhone angakathuma abakhongi angazi lutho ngisagwabela ngiyazisa ukuthi kodwa njengoba ngikhombuza wendoda ngisithi kangakanani ukuthuma abakhongi ngicela ungithengele iPhone haleluya ma awuzisuka amagqole manje-ke kulolu uthando lwethu esinalo izinto zihamba ngefashini ma ungenalutho uyolamba kudliwa isona sibhekene naso siyakholothelana noma ungenalutho ufuna ukuganwa akakwazi ukuganwa ngoba ubona thina sithengela amakhosazana ama-iPhone nga-2 noMathemba ngicafune kule mali manje abakhongi okay Thando ngizowenzela i-wallet mali ayi 8,500 just imagine do it angithi ehanga kuba amagubane akuyona empepho yabona inkosazana yempepho mfethu noma uyichazela mfethu isimo ivele itime asurathi zawona ngoba abazali bakho basenhlizweni yakhe bamremote lo muntu bamcontrol ukuthi ezinto esho uwe kodwa impepho mawufaka ibhanti elilodwa ngesabathu hey lo kamagubane ma uthola inkosazana nje uyiphiwe inhlalo suthi ungayicelanga emsamokini ithi yazi ish awungichazi yazi wena unalo ibhweli iskoshi kanti wena ukuphi esontweni ngoba isilabhasi phela uphansi awunalo ibhweli iskoshi futhi wena uyidayi inwele ekhanda futhi amadeva akho makhulu Sibiya nkosazana le uyithole nje ngendlela manje kuyinkinga senento seyingene nakodadewethu mawuthi ukhuluma nenkosazana halo nkosazana ikubuka phansi kusaphezulu ikubuka phezulu kusaphansi ibheka esandleni unazo mikhi ezetrans futhi mawuphatha lokho uthi mawushuthe ngakho uvela uphuma uthi ukhima white mobiseli ngeke uyithola ngoba namhlanje umuntu mawuzomcela uyotshengisa uThombaba ekunobhuti ofuna ukungicela Thomlethe simbone bese twasa ndisithombe usende nalo mnazetha wakho nalo mkhele wakho wempala uzithi iqala ingane ukubona we ma amafoto amangikhakha ngeke ingane ngeke uphinde ithole ngisho ocingweni usabhekene lokho kuthi usebenzaphi yehemo awusende usemsebenzini balinde ukuthi bekubona ugona i-laptop uvele uphatha idoka empiri kuthiwa wabafowethu yabona mawuzogana akufanele uchamazele mawufika insizwa nje wabheka ukuthi injani ngoba inhlanhla yomuntu ayibuyi kabili njengoba uchomela inhlanhla uthi afuna ukukucela nje ungafuni ukucele uyifuna wena o-iPhone nayimonto eyinkulu ufuna ifaka amasudu abizayo uzoba senkingeni kuzovele kufike iphara nje mhlawumbe liyinkonkoni futhi laba thambile bakuhlindoda yo sho
yawela khandela ethambile ngeke noma ungathi uyageza ngeke ufike lapha baba wami ngeke thola into iphatha amathawula awu-3 ihamba iziqhothile manje inkosi uma uyinkosazana uthanda izinto uzovela uvume kulo muntu kanti urong lo muntu urong mfethu yazi mfethu uzothi uDisemba befikelwe bonke abantu abebhizi nabangani bakhe fo abebhizi nalezi insizwa lezi ezinye ey'thambile nazo waye umuntu wayezokunakekela wena wathi akanayo i-iPhone uphatha imobhisele maku-right ekufonele ngomobhisele sawusumthatha naye imobhisele lo muntu usazophikapha mfethu impilo ayihlali phansi mfethu usazoba right umjita naye akupruvele ipoint musumlataza kanje musumlataza mfethu wenjena ngemobhisele nje mfethu iyodwa imobhisele mfethu umendo mfethu imobhisele mfethu mfethu ngesuthi nje ukuthi anginayo sengaze ungilahle ngigqoke ipullover ukuthi ngibhince isinene sembuzi mfethu sekuyi-ishu kuwe ukuthi awukamagame kahle iy'nwele zami ayivumi uma ngiyigqisha awusafuni mfethu sesipholi athi impilo yami yonke ngihlala naye nje ababaningi abantu okuthi uma beganwa umakoti angabi nayo amandla ukuthi ngayigezele yabo yithi kuphela engake ngibuthi uthini wayigezela abantu manje ngayigezela wawuhengenjeni nje cha mina bangithola ngiyiwesuna lokhu hayi bantwana benkosi kodwa silungisana iy'nhliziyo ey'kezephuka kuba ukuthi umuntu uma eshayeke kabi angarajwa afakwe amarabha bese ebhandishwa kabi ngoba ukuba ngihleki kanje bezongifica ushembe iy'nhliziyo seniy'fincane ningatholi lutho njengoba eza namaqoma wonke asezulwini kufuneka iy'nhliziyo ey'thambile hey bafethu mangona ungafuni ukuhlubuka ngoba imndeni yakini ibambelele kuwe yonke ma uhlutshulwa yimi ngimnyama kanje ngimubi kanje udala inhlini hlala phansi ushaya ingoma nje uthi dlala nathi awunkosi ethu bakhumbula babusise amen. Ayisiyabonga bantwana.